Hey, sanibonani bantu niyaphila kodwa? Hayi siyaphila. Cha bafowethu, sobe ngalesi sikhathi ngalilanga namhlanje lokuthi sibone abantu bephelele bengaka ekhaya. Bezosingatha ngakho konke esikwenzayo. Cha bafowethu nezibusiso lena kithi. Nina ningabantu bokubonga. Njengoba ningabantu bokubonga nje, kufanele ukuthi sinenzele okuhle futhi siniphathe kahle. Yonke into igcina usuku ibe ukuphatha kahle ngani ngoba ucasa umuntu ngokuba khona kwena kwenhliziyo nisifisela okuhle kwekwenza lonto lo yonke into ibe impumelelo. So bafowethu siyacela ukuthi njengoba kuqala njengamanje wonke umuntu okhona futhi noma thukubi kanjani ngoba phela nginsizwa nje insizwa imenywa ke abanye cha I think ukuthi mhlawumbe invitation ikhona before. So funa ukuthi umuntu angakhohlwa ukwendlula ekhaya kujatshule njengoba nisibona sigqoka umhlonipho nje senzela yona iwebdala lena phela yonke into ethifuna silungiselele ngobuhle. Ubuhle ke uqala ukuthi uzothe ukuze ufike entweni yakho. Cha ke ngizobonga kakhulu nje sazoqhubeka kodwa nisazoyibonela ke ngokuzolandela nje yonke amasopha khona. Siyacabanga nje yonke into izohamba kahle. Siyacabanga kunjalo bafowethu. Ngiyabonga. Ngizoba umama oqotho kuwena. August unyaka ka-2026 ngithi ngibophezela kini ukuthi ngiyoba indoda kuwe, ngithande, nginakekele, ngikuvikele nasethini. Okubalulekile njengoba sifisa ukuthi uzokwakha leli khaya labantu bami, iyonke into esifunayo thina sifuna iqiniso lakho awukuthobeka kwakho. Ngiyabonga. Njengamanje iyekumamerihini ayisendodeni yakhe ingeyakhe le ndoda akayingabazi lo muntu ngaba ngekho lapha akayithumele siyibonga.
ingane uphume ekhaya socela-ke namanje uyibambe lapho njengalapho kudla ukukwenza. Okunye-ke ngifuna ukwazisa khona lapha ekhaya kwaNdwandwe sinabayeni bethu. Abayeni bethu baningi. Uma-ke uphakela umyeni wakho lapha kwaNdwandwe-ke umuntu akamphakeli umyeni wakho, uphaka isitsha esikhulu ahambise kwagogo bede bonke abafowabo bendoda. Okunye okwesibili lapha kwaNdwandwe sinomama thina, omama abaningi. Uma kungena umama ekhaya usukume entombazane uthatha iplate uphakela umama, kungezeki nakancane ukuthi umama ephume engadlile engene ekhaya. Uma ukuthi awukapheki uthele indobo unikeze umama. Siyabonga.